Abeseka uZandile Gumede bebehlangene ngaphandle kwenkantolo yemantshi yaseThekwini namhlanje. Ngaphakathi enkantolo, Umbuso uchazele imantshi ukuthi usuhambe ibanga elingakanani ngophenyo kuleli cala. Umshushisi uthe sebengaphezulu kwamakhulu amane abantu asebephoswe imibuzo nabangase babe ofakazi kuleli cala. Sekuphele isikhathi esingaphezulu konyaka lingaqali ukuqulwa leli cala. Umbuso uthi usaqoqa obunye ubufakazi obuzokucacisa ngokuthi yimaphi amacala labasolwa abazothweswa wona. Ngesikhathi ekhuluma nabemesekayo, uGumede uqhubekile nokuthi yena umsulwa futhi kunetulo lezombusazwe abhekene nalo. I-ANC esifundazweni yayalela uGumede ukuba ame emsebenzini wakhe njengelungu lesishamthetho kwaZulu-Natal. Sisempini andimphakiyone kaMamZandile impi ihlasela i-African National Congress. Uma singasukumi, ingakho ngithi amaqabane aseThekwini region nakwezinye izifunda ukusukuma kwawo asukumele lamacala njengalawa azoyisave i-ANC. Icala lihlehliselwe umhla ziyi-10 kuZibandlela ukuze kuphothulwe umbiko oqukethe ubufakazi kuleli cala. Imantshi iyalele Umbuso ukuba usheshe uchazele abameli babasolwa uma uzohluleka ukuhlangabezana nomnqamlajuqu wokuqedela umbiko oqukethe ubufakazi. Abameli baGumede bathi bazoqhubeka nesiphakamiso sabo sokuba asulwe lamacala uma Umbuso uqhubeka nokuthi awukulungele ukuthi kuqale ukulalelwa kwaleli cala. uGumede ungaphandle ngebail. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini.